Ngitshela mngani ungabi ngathi ngikuvalela ngaphandle. Impilo nje ayifuni ukuthi nje uze ufane nenkinga zakho. Kwamele uzame ukwenza kangcono kunaloko okwenzayo. Ngizamile ngibona namanje siphethe ithini. Hayi lamalanga ngathi bheda kakhulu yasazi isimo sekhaya sinjani. Ngike ngazama nokuthi ngibhaka amagwinya ngithengise la endleleni mara ngibonile ukuthi hayi kuyabheda shela. Le mali engiyitholako ngithenga ishilo nje. Hello. Kunjani baba? Ngize bathi uhelebha abantu ukuthi impilo zabo zibe ngcono zichuguluke. Ngingenza njani mara baba ngidinga usizo. Utholakala kuphi mhlambe? Alright ba. Bese ubereka amalanga wonke. Alright baba. Ngiyafuna ukufika la ukhona. Nedi bengifuna ukwazi nje ukuthi utholakala kuphi uhlala kuphi. Ngiyakudinga serious. I am stretched upon your grave and will lie there forever if your hands were in mine. Alo chofonyana uzenda mama ngizokubona. Ngibona. Kana uthi ukuthi into besiyenza leyasi nawe ayikhona into obuyizwa ku. Into besihlanganisa iphelile. Njalo nje dadwa. Wala njalo kulungile bengiba ungiphi imali okukhwela. Imali ya? Amadoda yaziberegela, kama ziberegela. Hawa. Ngileke nakunjalo dadwa. Yo. Ngimuna ngihlolela bo. Hello Putsunono. Kunjani? Ngikhumbulile. Imali engikuthumela yona mara ukuthi uthenga impahla uzithengile. Wow. Alright, ngiyangijabulisa ngikhumbulile manje, ngikhumbulile mama. Manje uzongibona nini? Akusingcono uze kwami. Ke sokuhlala seyi2 manje. Sicalane ngemihla ngikukhumbulile. Hayi mara na ukuhlala nabazali ukho nakho. Hayi mani yenza iplan manje ngikukhumbulile. Ngisho yazi ngiyakuthanda. Alright ngizokubona ngayo. Ori ngizokuthatha. Akunakinga ukuthatha. Alright sithanda sami. Alright ubutsina. Bye. Hello mami. Hi Putsunono. Kunjani? Kunjani? Ngkhona. Right? Ngijabule kakhulu yazi mami. Hayi mara namhlanje ngathi ujabulisa. Ngijabule kakhulu yazi mami. And nento kade ngifuna ukutshela yona mami, imali yayizolichodile yazi. Ngithe kanti ngicela ukuthenga ama-program ama-item amabili. Wachoda yama-bro. Njengibuyisa ikarada wena mami yazi mami. Yo, yazi ngizolobe ngijabule kangangani mara imali le. Manje wayibonga ngifoneli. Yo, kuhle sikoni yazi mami. Uzowenzele iwaladi ngisakuthwenga. Yo, iposi benami ngiyaxolisa yazi mami. Okay, ithi niyeza naye. Izoba right ne? Ngiyacabanga izoba right. Uqiniselela kuchoda. Ngizakuthenga okhunye yazi mami. Uyazi msangifuna nawe. Ngiyakwazi lokho yazi. Ngiyajabula ke. Yo, Masujabulile nje. Ngijabula mina yazi ukuthi Mara indaba ethu le yayizolo zange usangiphendula. Yipi? Awukani ngitheni kwefoni? Uhlala nawe. Ababelethi bami ngeze bavuma phela.
Labakha babelethi lena. Hawa babelethi bamangeze bavuma mami yazi. Mara ngithenza iplans. Iplani ndiyoyenza ngithini basho ngenzakalani iplani mara mami. Yenza iplani man. Ngizoyenza mami yazi. Uzoyenza? Ngizoyenza sithando sami. hayi motho aka gale ke sa o bone di ntshang o sharp Isharp wena? ya ke sharp Okay. Hayi, Mhm. ngikukhumbulile azi. Khumuleni. Yeah. Hayi. Akusingcono sekwama. Yeah, all along nikile one. Kanovalo. Okay. Sure. I am stretched upon your grave.